Qhubeka ke 7. Ngakho-ke lowo muntu makangasho ukuthi uyakwemukelisa utho inkosi ngokuba ungumuntu ongqondo imbaqambili engazinzile ezindleleni zakhe zonke. Ngiyabonga. Uzwile indaba ukuthi umsebenzi wedlozi noNkulunkulu umbaqambili ke lapho. Umbaqambili mawuthi hayi umsebenzi wedlozi noNkulunkulu umbaqambili. Bese lithi verse 7 uthi lo muntu angalindeli lutho kuNkulunkulu. Uthi 7 lo muntu ombaqambili akacabanga ukuthi khona azolithola uNkulunkulu. Ngoba akathi unjengegagasi into epheshula umoya ihamba ikuni akathembekile lo muntu. Manje ke lo muntu loyo uma usenomuntu okhuluma inkulumo ethi umsebenzi wedlozi noNkulunkulu umbaqambili. Lo muntu uma ethandaza akangalindeli lutho kuNkulunkulu. Ngoba uhamba ayothandaza kwamanye ama-altar bese magla iminikelo oyifaka le mabhakedini uyozuthi ekade nganginikela impendulo ngiyibona. Yingobani uJesu ufuna kade ngibuka la ngesidlo. Uyazi ukuthi uthe umpostoli uma kungekho ukuthethelela ngaphakathi kuwe ungasidli lesidlo. Thethelela qala ngaphakathi zama ukucabanga ngizokunika 2 minutes. Uyabona bengilalele mpostoli. Ngizokunika 2 minutes ukuthi uthole ukuthethelela ngaphakathi kuwe. Waphinde futhi wathi uyangizwa iserious lento engiyishoyo. Ngeke ngivume ukuthi udle isidlo neziboko ngaphakathi kuwena. Kwenzeka. Wayesethi uma futhi ungasidli uchaza ukuthi wena uyaphikisana noJesu ukuthi wakufela. Yabona ke awukwazi ukuba phakathi naphakathi. Ufuna ukuphethi uyakhetha uthatha isinqumo. Uyazi ukuthi uzuthi imithando yakho ayiphenduleki nje. Yini? Kahle uzoshintsha izinto ezenziwa lapha zeyizukulwane ngeyizukulwane. Uyabona makuthiwa uyi-generational breaker. Unikwa i-generational assignment ukuthi wena okwakho la. Yabona uma unikwa assignment awutholi ukuphumula. Mawunikwe i-assignment awutholi ukuphumula. Futhi uNkulunkulu ngaphakathi kuwe uvela kutshale inhliziyo yokuthethelela. Kube wena ohlanganisa umndeni. Kube wena othi ngikhohlwa yileyo nto asivulele phambili bafo. Unikiwe ke i-assignment ukuthi wena kwazi ungabe uqhwebhana nabantu lemgaqweni. Unikwe i-assignment enjani? Wena usheshe uthethelele kusheshe kudlule. Wena ufuna ukuthula. Wena uzwana nokuthula ngoba unikwe i-assignment enkulu kabuthi wena uzoshintsha isizukulwane. Akufunekile wena ubonakala uqhwebhana nabantu ubhuquza la ngotsalulele ngezisu. Akho generation ozoyishintsha. Manje ke kufuneke lezo zinto uma ukhethiwe. Uyabona njobula ukhethiwe ukuthi uzoshintsha isizukulwane. Yini? Uyabona njobula awusanga nje la ucabanga ukuthi ubona ukuthi mina kumele ngisindisiwe ekhaya. Uzuyishaya isifuba. Awuyikhethanga. Uzokhipha isizukulwane egqileni. Bokweqa imlilo ungene emgodini uhlale nabantu abangawabona nezinto ezikhotha inyawo emgodini kuthiwa unikwe impilo. Abantu bashupheka la namhlanje ingoba wantshontshelo wasuthi uyakumuntu. Umuntu uzokusiza zibuye impahla zakho. Yakhandwa lento ezohamba yona nje impahla zakho. Ithema ikhandwa lento yawenza umsebenzi zabuye impahla zakho. Bese ayiyenziwe ngawe. Lento isiyabuye uthele i-task eyonginika yona. Ayiyenziwe ngawe. Ithi ngifuna ukuqhubeka nginika omunye umsebenzi. Wena usuqede ukuthi hayi impahla zami ngibuye. Inyanga ayitshela lento yakhiwe ngawe. Manje ke iyabuya ke lento izekhaya. Uzothi uyahamba kuthiwa hayi khona into ehamba konto hamba nayo. Ile nto yakhiwa
ngenyanga wayithakatha wena hayi ibuyini impahla lento ifuna ukuqhubeka isebenze ekhaya oluhle mfana wami lo mayithuthu empilweni besithi lento hayibo ngizosebenza kuphi manje ngitshela angisekho mina ikhona lento iyaphila uthi ubona ukuthi uyafika ingane ulela ingane zamantombazane evula imleze kuyashisa endlini kuvula amawindi kwenze kunezinto ezingabonwa ezilala nalezi ingane lezi zinto zithi mayilala nomuntu zishiya inhlizi phakathi emzimbeni womuntu ngiyakutshela ukuthi uzama abantwana zidliwa yilezi zinto ezafakwa wokukhulu benama-altar benemsamo mawusuka la manje lento abathi umsamo wabona ngeke kwenzeke lutho azibe yithusane inyanga uhlale lovalwe ayikho leyo nto thatha lento uyikhiphe uyilahle uyifake umlilo lilodwa kuphela igazi elinamandla igazi likaJesu lilodwa kuphela ngiyacela umhlaba ngohamba engawuqeda izinto ngizibonile abantu abaphakathi bangempela beyibiza ngeinyanga nabantu abathatha izinto bayisebenzisele Nkosi yami ungavuma umuntu ahambe kubeka la isandla abantu bahambile uthi umuntu mangithi ngeringi yami abantu bawe uyibuza ukuthi hawu amandla ngala awekho khiphela amaringi uzobona awekho la mandla ayi-faith bakwethu ngizela nokuzokubikelela sengiyalana kodwa ngiyacabanga ukuthi kubalulekile lokho ukuthi nikwazi ukuthi impilo abantu asebeyiphilile ababe endlini kaNkulunkulu ngephutha ngoba ukuba khona kwami la akukhona ukuthi ngithanda ukubukwa ngifuna ukuzobukwa emakhaya lokho okuncane engikwaziyo ngoNkulunkulu langemisebenzi yami imisebenzi ayenzile kumina uNkulunkulu mkhulu kakhulu mina ngasindiswa ngencwadi ngangifunda incwadi kanje mina ekasonta kashela mina kuphela emsindisi yaba ngifunda ukubona manje ngiposta ngekhaya imina kuphela ekhaya emsindisiwe kodwa kunendaba uvikele uJesu manje ekhaya mina ngangihamba kuyisabatha ngifake ibheshu ngihambelana ngomfana sihambe siyohlala ethempelini lishisa ilanga ngize ngimdabukele sifuna uNkulunkulu ethempelini lokashela siyahlala lapha umfana lamshisa ilanga kunencwadi enginikwe umngani wami lo mngani wami unginika incwadi ngithi kena izinto ziyabheka awunginiki imali ngifuna ukugoduka uthi ngiyamazi lo muntu unemali eningi kakhulu unama-shares kumakazini uyi-shareholder Gautrain ngiyazi akaswele uthi kumina ngeke ngikunike imali mngani wami kodwa ngizokunika incwadi wanginika incwadi ebhalwe omunye umphostoli abathi uMaldonado wanginika le ncwadi ngayithatha ngayibeka lapha ngoba ngangicasukile ngithi lo muntu odlala ngami ngifuna imali ukunika incwadi ngizokwenza incwadi ngivuke Saturday ngiyahamba ngisaba nokusho isabatha manje le moya ngasingidonsa nginakuthi Saturday ngiyahamba ngiyasuka Saturday ngiyaphinga ngesontweni siyahlala lapha nomfana amacula kwashemba abantu amaningi kaManazaretha nabaphume eNazaretha amacula khona ayadonsa hey yadonsa uzubuza uzofika nini uNkulunkulu la idonsa kancane kahle ufika qala iculo kunyatone wona ngathi umoya ingcwele la siyawulibazisa ngeke uzuze ngiyabuya esontweni unkosikazi ufunda le ncwadi kaMaldonado kodwa ngimthola uyagoquza phansi uyasheka uthi ulaphansi uyakhala isina kwenze njani sengikwenzeni imina futhi ngikwenzeni hayi incwadi yenzani incwadi athi hayi uzoyifunda nawe ayifunde incwadi ayiqede ngithi mina ngiyibone le ncwadi inani ngiyifunda ukuthi ayikho lutho nje mhlawumbe ngase ngifike kwi-page lesi-5 inyembezi zakhe yazibuthi ngikhalelani inyembezi zehle kwenzeka lento engamthola yenzeka kuyo eshake weba kanti
umoya engcwele usuyasebenza. Hey, owakawuzwa lo mshwana sisindiswe ngencwadi. uJesu ufike emndenini wami ngencwadi. Manje ke baxakeke ziningi izinto ezenziwe, umndeni, umona nako konke umsebenzi engikuwona kufanele ngaba ekhaya bathi awu wasiphakamisa, kodwa kunjani baso kushaya cansi uzophelela. Ngikhuluma nje manje bangisasala bengihlale ngisaba njalo ukuthi abengangizwa ngikhuluma ngizoba yini. uJesu wafika kanjalo empilweni nami kuzokube yinamhlanje. uJesu uyabona khona izinto ezifuna ukubuya, ama-family series, ngoba phela labantu ba-understand i-pattern yempilo yakho, ukuthi uthi unenkinga ufuna umuntu ohlolayo ahlole umuntu akutshela ukuthi kunenkinga la, awulibika ngikhaya, kunomkhulu ofuna angithi lezi zinto zifamilia ne-pattern yempilo yakho, zifuna ukubuya entweni eziyijwayele. Manje-ke uthi uma uthi iy'nkinga ubhekene nazo bese kuqhamuke inyanga, angazi lezi inyanga khona eziyenzayo ngevoice khona uzokubona ukuthi iyingozi ngempela lo muntu. Hayi into edingayo nje wena uthi yonke funa malanga nomhlaba kayihlangu, umhlaba kayihlangu lema ufike uzohlanganisa utshalende bese wenza ukuthi ayikho kuyakusabisa. Khona uzobona wazi waphiwa umuntu kanti ayikho leyo. Labantu abahambe bona izinto mase bebuya bezodlala ngabantu baNkulunkulu, uJehova ngathi angabashisa, ashise nalezo yibhofo. Baphelile bakhokha imali abangenazo, baye komashonisa benzela ubathathele nesono weyinyanga engathi ngasho esogwini. Ngiyabonga kakhulu, angiyena umuntu okhuluma kanje, kodwa nje umpostoli ekumazini kwami ngibonga uNkulunkulu kungidirect angilethe la. Uyabona nje angimushake kule ndawo mina kusekhweli lami la kwesakamthetho endune nje la kaMthetho unkosikazi wami wakhona. Sengisho ukuthi ngiyazibona ngibamningi la, angithi uzala kunempilo kodwa umuntu esakhe esethenga iflat eduze kwenyanga ngapha komhlaba iyalingana ingoba ubona impilo. uNkulunkulu ngiyakutshela usebenza ngezinye indlela. uNkulunkulu usebenza ngomuntu, uNkulunkulu uthumela umuntu. Uma uzohlala endlini wena uthi kahle angena nje umuntu wabantu, mina hayi angizwani nabantu, umuntu ohlala endlini, uNkulunkulu uzosebenzisa kanjani? Ngokusebenza ngabantu. Ufuneka athumele umuntu ukuze aqaqe inkinga yakho, ufuneka athumele umuntu, usebenza ngomuntu. Ngeke imana yehle, uNkulunkulu ngeke afike ngqongqoze emzini wakhe ngizokwenza ukuthi usebenza ngomuntu. Kuloko okuncane engikwaziyo ngoJesu Kristu inkosi yasiphele sihamba nini, ngikusheka namhlanje. Ngiyabonga.